Hello, hello, hello. Oh, guys, I'm back. I'm back. I'm back. I'm back. It's been a while. Kade sagcinana. Yo, kade sagcinana sanibonani. Send a request to join me. Ukhayela ungena ngangena isixoxe. It's been so long. Hey. Mm-hmm. It's been so long. Send a request to join me. Sipholele. The truth shall set you free, Mr. President. Hey. Sanibonani. Inkinga yami ukuthi angina topic yabo. Sesingahlala la phezulu nawe. Sawubona. Zero. Bhuti omdala phela. Hamba kanjani? Siyayincenga impilo. Yawo indoda enobuhlakani. Ha. Siyabonga. Ya. Usesipani? Usesipani? La ngizongena ngo-8. Oh, Ya ngila kwa-retail mina yabo. nami ngisanda ngivula nje lana angina. Yazi mina ngangicabanga we-Zero ne. Just nje umcabango nje ukuthi ukube mhlampe sinobukhosi obuphilayo ne. Yabo. Under iZulu Kingdom. Yeah. Ukube sinobukhosi obuphilayo. Yabo. Ukube sinobukhosi obuphilayo kwaZulu, singabe sinesikolo esingaphansi kweZulu Kingdom esizohluka nge-education system. Yabo. Kube ukuthi isikolo sispecialize ngama-skills kakhulu. Uyabo, kube isikolo mhlampe sisendaweni nje engathi inkulu esizoba nama-facilities phakathi ahlukahlukene. Mhlampe abantwana abane-passion ekubhekeni, let's say mhlampe from grade 5 because umntwana ofuna u-grade 5 suke sekakhulile. Then from there bayafundiswa ukubhaka, ukuhlukahlukana kwezinto, babhake baze bofika ka-grade 12. Uyabo. Abakwazi ukukhanda iy'moto, abane-passion yokukhanda iy'moto. Uma usuka-grade 5 usuke usukhulile. Uyabo. Futhi usuke usukhulile kodwa futhi at the same time usuke usasemncane. Uma usasemncane umqondo uyakwazi ukuthi ubambe izinto ngokushesha compare uma usukhulile. Uma ungathatha mina uthi uyongifundisa i-mechanic manje, uyabona ukuthi qala enye inkinga lapho. Yabo. Manje yabo mhlampe sibe ne-sort of i-private school. Uyayibona leyo nto leyo.
ezoba affordable but ingalandeli le system yala eSouth Africa. Uyayibona leyo nto leyo. ihluke Mhlampe sekungaba nje ukuthi kufundwa i-home language mhlampe ne-English mhlampe nesi-French or other international languages but igxile kakhulu kuma-skills. Uyayibona leyo nto leyo. Abafuna ukwenza amakhabethe kanjalo kanjalo bethi bephuma abantwana umuntu use-complete uyazi ukuthi hhayi thina sidila ngokuthunga, thina sidila ngokukhanda iy'moto and stuff izinto ey'kanjalo but sibe nama-skills. Yabo thina nje siyimquba yabantu sinomelusi kuphela empilweni asikwazi kwenza lutho. Uyabo sithathe ngaki 15, 12 years esikolweni kodwa asikwazi ngisho ukukhanda igedlela into encane nje igedlela nje silungise iy'ntambo. So uma ngathiwa ku-raise-wa i-idea ekanjalo yabo kusetshenziswa indlunkulu nabantu abanjengobaba uMsweli kwakhiwe leso sikolo leso uyabo noma kuthiwa u-matric awubalulekanga ngalutho uyabo awubalulekile ngalutho u-matric. Umuntu ofisa ukuyofundisa umntwana wakhe kuleso sikolo ahambe ayofundisa umntwana wakhe. Mhlampe nje ngiyabekisa cause as black people you know abanye bethu abanayo imali. Mhlampe kube yilowo 500 okukhokhwayo mhlampe ngenyanga uyabo. Sikwazi ukuthi sizokhava ama-expensive esikolo but kube yisikolo specific esidila ngokuhlukahlukana kwama-skills. Ingabikho i-uniform kuleso sikolo kugqokwe usiyasebenza yabo amakhabosi and stuff. Kucace nje ukuthi kuzoqeqesha umuntu cause we can't be 30 years in democracy but i-system esiyifundayo hhayi Sanibona. yini njalo. Yebo, kuyathuleka. Hhayi siyaphila. Yebo. Angiyizwa kahle le nkulumo yakho yazi mfowabo. Mawuthi wena u-matric ngathi ayisekho indaba yawo angizwa kahle ngiyalahleka kancane mfowabo. Hhayi mina angisayiboni i-value yawo bhuti wami. Ikhona Yabo. ivelu mfowabo. Kanjani? Uyakhona uku-aplaya esikolweni ufunde uthole umsebenzi mfowabo. Ewu, after so many years without a skill bro. Mawuqeda usuke usunangaki mawuqeda u-matric 18, 19, 20. Mina ngoba ngaqeda ngina-20 nje. Eish. Uyabo kusamele ngiye college or ngiye varsity. Mawusufunda u-grade 10 usukhulile lapho. If they can start teaching you something a skill uka-grade 10, 11, 12 uthi uphuma vele ka-grade 12 khona into osukwazi ukuyenza usuye e-college usuyo-finalize. Asenge ngikutshele ngesikolo mfowabo. Yabona esikolweni suke bakufundisa ukuthi impilo ufuna uyiphile kanjani. Uyezwa mfowabo? Lalela qhawe. Then-ke after sowucedile u-matric soya-ke kuyofundela iy'kills yabo. Mina angiwusoli nje ukuthi u-matric awunaso isidingo, unaso isidingo u-matric. Hhayi kodwa mina i-value yawo ayikabi mina nkosana nawe 0. Kodwa ngisa-emphasize kule phuzu lami ukuthi asiphumeni kwa-matric sinama-certain skills uyabo. Ungakhona ukufundisa ingane efunda u-grade 7 ukushintsha u-oil emotweni uyifundise certain components ngemoto ukuthi lokhu ukuthi emotweni uyabo ukuthi lowo muntu loyo angathi ephuma ka-grade 12 ebe nawo ama-skills athile. Le ukuthi uzophuma kwa-matric nomelusi kuphela
awunawo ngisho ikhompyutha cause kwezinye iy'kole ikhompyutha ayikho. Ikhompyutha ibalulekile. Kuthiwa lesikhathi esiphila kuso isikhathi se-4th Industrial Revolution. Uyabo? Uphuma esikolweni nekhompyutha uyenzile. Khane uyoyiqala ekholeji. Thokuthi nasekhaya kuyabheda akekho umuntu one-laptop. Uyabo nje izinto. Yabo izinto kahle kahle ikhompyutha futhi kumele ngabe i-compulsory kuzo zonke iy'fundo. Isifundo sekhompyutha uzophuma grade 12 Kodwa kumele zibe khona. mfoka baba asengikubhalansi sho ukuthi iy'kolo ayifani. Mina la bengifunda khona bewakada khona amakhompyutha. Beniwafunda nonke esikolweni, abakwa-history, Wonke abakwa-science, abakwa-commerce, beniwafunda nonke. wonke umntwana isikole mfoka baba. Kushuthi impela kulinganwa-ke eSouth Africa. Mina nje Sho ukuthi iy'kole ayifani. mina ikhompyutha nje ngaze ngayiqala ekholeji. Hayi. Sho ukuthi Sanibonani la ekhaya. Melo. Yebo bafowethu. Futhi ke ngivuke kahle kusho ukuthi uziro unayo lento yobizo. Bafowethu mina ngizokhuluma nje ngila kuma SGBs. Ngila kuma SGBs ezikoleni. Uyabona ipower futhi angazi ngithanda nje ukuthi yonke into ifana ngazi ngayifanisa nani ngithi lento ye-system bafowethu into yokuqala okufuna ukuthi sidileni nayo siyi-understand angisho ukuthi sidileni nayo ngoba ezinye izinto zi-very very deep. Lento iqala from kuma-SGBs. Ama-SGBs kunalento zero yini echaza ukuthi i-SGBs kungabi na-certain qualification ukuze ukwazi ukuba i-SGBs, but only to find ukuthi ama-SGBs ane-power even ukudlula othisha ey'koleni. It's because of yona le system le. Masingaya mhlawumbe kulezi zinto yoku-implement ama-subject ey'koleni, uyazi ukuthi leyo power kuma-SGBs. Ama-SGBs yiwa kumele abhalele i-department ukuthi thina kule sikole sifuna ukuthi kufundwe kanje kanje, le sikole sifuna ukuthi sibe i-ICT, le sikole sifuna ukuthi kube into ethile nethile nethile nethile. Kodwa-ke manje uzubone-ke i-system ifika ithi hayi hambani lapha esikoleni nifike niyovota, sifike sivote sethi hayi baba ka-0 sicela ube yilunga le-SGB kulesiya sikole. Mawusuphakathi uthola ukuthi hayi man irole ekumele idlale ubaba ka-0 iyamdinga umuntu at least ono grade 10 for that matter. Uzothola ukuthi ubaba ka-0 mhlawumbe uno standard 2 wabekwa ngoba nakho izakhamuzi zimthemba zathi hayi baba sicela ukuthi nathi ube yilunga lapha kuleya SGB. Mawufaka kuleya SGB hayi khona ubaba ka-0 kufuna ukuthi mayese lapha kube na something i-department emcapacitator ngayo so that uzokwazi ukuthi ugrane isikole. Awucabange nje mfethu ubaba ka-0 sekuthiwa ke manje bengibuka nje makuthiwa senza ama-panel kuzoqashwa othisha. Uyazi ukuthi it's a must ukuthi majority abazali which is SGB makuqashwa uthisha kumele kuba abazali, mali abazali bebe u4 othisha bebe u3 or abazali bebe u3 othisha bebe u2. Always majority abazali kumele bebe baningi. Ngikhuluma ngomzali ono standard 2 angazi ukuthi ugrade bani mina ngaqeda nge-standard. Ngikhuluma nomzali ono standard 2 okufuna azoqasha uprincipal. Lo principal lona ozofuna zo-interviewer umzali ubaba ka-0 ume kupanel uzoqasha lowo thisha loyo. Loyo thisha mina ngingenalutho ngino standard 2 ngobaba ka-0 kufuna ngikwazi ukubona uthisha ukuthi hayi lona u-right for lesikole lona akekho right for lesikole. Kodwa ngitshelwa ngisaqalwa le yanto ukuthi at least umuntu okufuna ukuthi akhethe ukuze abe part of i-SGB so that iy'kole zethu zizokhula at least akabe no grade 10 or u-grade 12. Ifike yenziwa yalula makusakhethwa kanti masongene phakathi irole yakhona it requires umuntu engathi at least ucapacitated in terms of isikole. So i-system bafowethu ishaye kakhulu angazi noma babenzela ukulutha noma babenzela ukuthi ngoba hayi ukuthi ugovernment ngoba sithemba ufakazi baba Melo mawuqede. Okay, uyabona hayi ukuthi ngoba uhulumeni usuka sithemba bafowethu akwazi uhulumeni ukuthi akasicindezela ngayo yonke indlela bese uzokunika amandla ukuthi siphathe isikole. Are you guys aware ukuthi ezikoleni i-stationery zithengwa abazali? Are you guys aware ukuthi yonke into I mean ugrana isikole ukumaintain isikole and everything kwenziwa abazali? Imali ifika ku-budget yesikole kuthiwa nayo allocation and then bazali decide ukuthi nithatha yiphi suppliers neza in. Sengizama ukuthi i-role or i-backbone yesikole sikumzali. Lo ongafundile kuthiwa akayophana nge-guidance kothisha abafundile bemnike ama-right amalungelo amaningi ukudlula uthisha.
namhlanje uthola othisha bayanyonyobela bayashaywa bashaywa abazali ngoba abazali abasayaleyanga lento yokuthi bayoqinisa umthetho esikoleni kodwa bayeze bebona ithuba lomsebenzi siqhathwa ngamasibomu so okwenza ukuthi kube nzima ke manje ngizomtshela kanjani uthisha uyazi ukuthi hayi ubaba Dlamini unamandla amaningi ukudlula mina so ngizomtshela kanjani ke lo thisha ukuthi let us implement u1 no2 no3 ngo standard 2 uzomtshela kanjani nge-ICT school ubaba bakaZulu uyaze lapha e-ICT school at least abantwana bethu abathi mabephuma ku-matric bebe nalokho mhlambe banayo ke leyo computer ke mhlambe ke lokho kuthiwa kuncane manje yiko ngithi basuke bayenza yabalula ukukhethwa kwe-SGB kodwa mawusuphakathi ku-SGB uthola ukuthi i-SGB ine role enkulu ukudlula wonke umuntu esikoleni. Wena baba Melo ukhumbule phela ukuthi angisho yonke into eyenzakalayo asikhulume nje ngeSouth Africa kuphela yabo singabali umhlaba wonke. Ukhumbule ukuthi yonke into eyenzakalayo iyenziwa isystem esiyithole ikhona yokungukuthi icindezela umuntu omnyama. So lento ye-SGB indlela yabo yokuthi thina singabantu abamnyama siqhathane silwe sisodwa yabo because mawuthatha ukubheka angithi i-SGB inamandla ukuthi izovota ukuthi esikoleni kufanele kwenze njani. Kodwa ayinawo amandla ukuthi ifundise labo bantwana bethu. Sina sovota nje ukuthi sifuna kufundweni la esikoleni kuphela. Lento ngeke yenzeke. Indlela nje yokuthi basiqhathanise silwe sisodwa izinto zilibe zenzeka baqhubeke baye phambili. Thina masilibe sicabana sisodwa bona baya progressa baya phambili. Thina siyalwa nje sisodwa sizovotela ukuthi la kulesikole lesi sifuna ukuthi abantwana bafunde i-IT. Abantwana abafundi i-IT ama-computer lawo thina funa futhi sibhadala i-school fees. Yayibona lento. Yonke lento le i-system nje yokuthi isidelay ukuthi thina singayiphambili yabo. Ngicela ukubuza wemfowethu ngicela nje ukungena emlomeni. Uyabona nje masikhuluma nge-system ngizoqala kulento le. Every year mozothi uyangena kunalento abayibiza ifunza lushaka whereby banikana ngebhazari abantu ukuthi bayokwenza i-teaching. Sikuphuma mihla namalanga. But statistically mfowethu thousands and thousands othisha eSouth Africa bangasebenzi. Kodwa kunale bhazari ehlezi nje ikhona kuthiwa abantu abayofundela i-teaching. Kodwa mawusuthi into zokuhlekisa ukuthi leyo bhazari ayivali because ihlezi ivuliwe. Wemfowethu ihlezi ivuliwe namhlanje kunama teachers assistants uyazi kunama teachers assistants thathwa ingane no grade 10 ingane no grade 12 makumele inspire kuthiwa ihambe yosicapacitate ayihambe yetejana kuthiwa izongena izohwaya akulandwa lo yathisha owangena ngale funza lushaka ongasena msebenzi kuthiwa wozothatha i-experience bese ubuza ukuthi inhloso kahulumeni yethu yini beka-ke ukuthi inkinga ikuphi i-private school ayinayo SGB why sibuze lokho nje ukuthi i-private school ayikho i-SGB i-private school iranwa isikole iphela kanjalo ubhadala i-school fees uphuma kanjalo akunawo mzali ozolawula la or mzali ozositshela ukuthi senzeni la siyafundisa uyabhadala phela kanjalo angithi-ke kunjalo why-ke injalo eminye imibuzo emele siyibuze wona leyo ukuthi kanjani kenzeka kanjani ukuthi kwenzeke kaso thina siyabhadala la i-government uthe isikolo kuzoba mahala sizosupporta thina la sikhona khona angisho into bafuna imiqondo leyo basipha wona angisho but kuma private school yabona kuma private school ubhadala i-school fees uphuma kanje awafuni imbono wakho opinion yakho abahlangani nawe nje incindezelo yaqala lapho mnewethu kona leyo nto lokuthi waye kumele sihluke ngeko education waye kanti kusasa lengane yami lidetermine ukuthi mina nginemali engakanani yes why kune public school why isikole sihlukene and into ebhlungu kakhulu ke ukuthi i-content yase private school ayifani ne-content yase public school why isikolo sonke mos isikolo sonke angisho mina why iyo leyo ke uyabona ukuthi incindezelo esibhekane nayo i-deep kangakanani i-deep to the way yokuthi icala ngabantwana asibazalayo so abantwana esibazalayo bakhula vele banomqondo ukuthi umlungu usuperior
already zisuka nje disadvantages zisuka into askithi Zero. khona ufuna ukukhuluma askithi Baba Kamele, yebo ngicela ukubuza Nkabe yami. yebo Njengoba sibhadalela abantwana iy'school fees esikolweni, kade uhulumende ayikho imali ayifakayo for isikolo makuqala unyaka. Ikhona. yabona nje ibudget yesikole bazokutshela ukuthi ngeke bakuhlaziyele umntwana nomntwana unebudget yelanga ezikoleni yelanga yes yelanga kodwa ngoba ngisho ngithi siqhathwe ekuthenini wonke lawo mandla anikwa le-SGB who are not well capacitated to lead into zesikole angeke beze beyingene deep ukuthi uze uyi-understand leyo nto ukuthi umntwana nomntwana une-budget yakhe be it kumele adle esikoleni kumele abe nencwadi kumele yonke into it's ukuthi mhlawumbe nami ngingene kwelokhuzana ku-life ngingekho bengizoza nama-stats abalekayo ukuthi nansi imali e-allocate umntwana ngelanga nansi imali e-allocate umntwana nge-hour esikoleni so and uma uthi uyabheka i-issue ye-school fees akuyona i-issue bafowethu sesingakhuluma nje lokhu ye-school fees ey'koleni kuma-public school it's not an issue i-issue yiyona le system esikhuluma ngayo ethi iy'ngane zethu ayiqeda uma yiqeda ziyonikwa ama-learnership i-learnership kuthiwa hamba uyokwenza i-tourism iy'ngane zethu zi-enjoy i-stipend than i-certificate akazos-obtaina ngaleyo learnership zi-enjoy i-stipend up until zize zifike at the age of 35 years and after 35 years awusabalulekile South Africa kodwa uma uthi uyabatshela abantu iy'ngane zethu azikuzwa lokho zibona kahle ukuthi uhulumeni ubathanda kakhulu sithi uhulumeni ukuthanda to a certain level once wareach 35 awusa-exist e-South Africa we not awusaseyinisi so angicabangi nina ukuthi akungcono sishaye i-homeschooling niyayibona ukuthi i-Bella Act ibonile i-Bella Act ukuthi yenza njani i-Bella Act phela the way ihamba ngakhona i-intervene naku-homeschooling iyangena ku-homeschooling ukuthi wena if uzothi umntwana wakho uzomhomeschooler shuthi uzomfundisa into enje yabo ayisayihambi ngokuthi uzomhomeschooler umfundise lento lezi wena ufuna ukumfundisa zona lezi zinto lezi wena ucabanga njengomzali ucabanga ukuthi zibalekile ukuthi umntwana wakho azazi ayisahambi kanjani manje the way iBella Act ibeke ngakhona iBella Act ibeke ukuthi wena ozoshaya homeschooling uzomfundisa lezi zinto lezi bazifundayo e-public school yabo ukuthi sekufana nokuthi umntwana wakho awusamhomeschool attend i-public school niyabona ukuthi kwenzakalani bafethu hayi lana umfowami ngisho ukuthi ngiqale eqala ukuthi kumele si-understand nje i-system bafowethu bese kahle kahle kumele ake singahlali enkingeni kodwa siqhamuke nesombululo mina ngithanda ukuthi ngathi singaqhamuka nesombululo kahle kahle ukuthi singenza kanjani ukuze sishintshe impilo yomuntu omnyama ngoba hayi ngeke ngane zakwethu ngeke i-system isifele kakhulu ngoba kade nginibuza nje ekuqaleni ukuthi kuchaza ukuthini ukuthi sibe nama-graduate afundile kodwa bese kuzothatha abantwana abano grade 12 kuthiwa bayongena ey'koleni beba ama-assistant ku-neglect othisha bathini abanye nathula sanibona Ukuthi hey andazi nami kuba i-topic ibiqala phi where the topic was what we were talking about but ndibonile kuba it's private versus public school and ndibonile they were listing their pros and cons of each but they were very much on the the public school side pointing out the cons of going to a public school so nam into ndizama uyitsho kuba we shouldn't be reliant on the government to come and help us in any way. What we should be doing, right, is being in such rooms and talking about the possible solutions, because we can list these whole disadvantages and all these stuff day by day, night by night. We can have these conversations about these things, but if we are not making any progress in terms of making actionables so that we can achieve something, then we're not going to move forward. We'll just be speaking, and the government will just keep giving us incentives, and we'll stay like this forever. So what we need to do right now is we need to look at getting actionables, and we need to start achieving those actionables and have measurable objectives. So that's my point of view. Imaphi ama-actionables lawo before sithanda ngangena nami siyamthanda hayi kade la nithula
Uthuli nkosazana siyamthanda uthini wena? Simthandile. Ama-action nebuphi? Sorry simthandile. Simthandile hey. Kade lana yazi uthuli. Just wanna hear yena ukuthi uthini. Real quick. Sanibonani. Yebo kunjani? Siyaphila njani? Please. Yeah, when Hayi, uthini? ngayizwa i-conversation bakithi. It's very interesting. It's very interesting. In my opinion nje, mina njengoba ngiqhubeka ngikhula and realizing, finding out things that were hidden from us abantu, especially nje abantu abamnyama, ukuthi sesidlalwe kanjani. Indaba yesikolo le, hayi bakithi kuyadlalwa ngathi lana, whether umntwana ungenwa, is it a private school or a public school? Kodwa mina nje ngikubona kufana ukuthi-ke wena mzali uzodecide ukufaka umntwana wakho ku-private school ngoba unemali yokukhokha, right? And then what about those abangenayo leyo mali leyo yokukhokha? Obvious uzoya ku-public school ngoba engenayo leyo mali leyo yokukhokha. But then i-education, I think into eyi-one, bafunde into eyodwa ukuthi lowo mntwana noma eqeda seke no-matric, bonke kunzima ukuthi bawuthole leyo msebenzi, abawutholi kalula unless there's connection involved. So yeah, yiwo umbono wami bakithi. I have nothing much to say. Umbono wami nje yiloyo. Basi. Yebo Basi. What do you have to say? Zero. Mabuto omdala, let's give abanye a chance to speak. Kade nikhuluma. Basi hi. Hayi sanibonani. Yebo. No, Zero ngiyanizwa, but the thing is khani ngingena manje so ngisazama ukubamba ukuthi i-topic ihamba kanjani uyabona, but ngisamamele I'll join as soon as ngicatch up kahle ukuthi i-topic iyaphi. Ngisase-lost kancane kwamanje. Alright, anyone else can speak here. Phela kumele sinike ithuba laba abangafi. Lokhuluma the same people. Abanye. Yeah, anyone can speak here. Right? Molweni, ngicela ukufaka umbono nami lapha yeah mna since abantu bebethetha ngoba let's be practical and talk about the solutions. I think enye problem esinayo as abantu abamnyama into yobana ngaba we are not proactive. The government is failing us, yes, but we are not proactive. Ngoku kwexesha sikulo, there is access to information, there is access to knowledge, there is access to education, even i-education engekho formal, mhlambi xa uzothetha nge-education online. For instance, umntana umntana ofunda from grade 10 to grade 12, how is it possible that lo mntana lowo uphuma kwa-grade 12 engazi i-skills ezi-simple like Excel, using Word, into ezinjalo, but ufumanisa into yobana ngaba lo mntana has access to a laptop, ikhona i-laptop endlini, there is access to internet endlini. Kutheni engazukwazi uba lo mntana lowo ungumzali umdirect into yobana ngaba khawuye kwisite ethile and learn u-Excel. U-Excel use-in demand.
and then lo mntana lo can go on to learn into ezinjengo-data analysts ngokwakhe, ngokuzifundela ngokwakhe online without depending mhlawumbe esigela or abese-university. Uyayibo? So Yeah. zininzi man, I mean into ezifana noma programming, i-basics umuntu angazifundela ezo zinto ezo. As a parent wena ungamguide umntana into yobana ngaba azifundela, but asiyenzi loo nto. Umntana ona 16 to 18 mdala lo mntu, but ufumaniseka uba uya nje esikolweni, xa ebuya endlini ubuya does i-chores zasendlini and that's it. And Yazi inkinga ekuphi but sure. yazi inkinga ekuphi? Inkinga ikithi thina nathi esiphethe information, nathi thina siyazi ukuthi kwenzakalani. So thina as i-community of abantu abamnyama, thina system isiprogramile ukuthi wena uzoya esikolweni ufunde lento leyo uhambe uyosebenza. Lento leyo kumele siyichinje ijike iye around, because manje information sinayo iningi everywhere. Oppressor can no longer oppress us based on information. Iminingi imizi yethu ekuxhashazwa onondindwa abantu amantombazane angazali ayinyumba tontontoni, yabona nje. Athatho wena bo sesiyalo thakathe wena nje Awasakathiwo mina lalelani we guys, kanti wena usubathatha one thing, lalelani, one thing we must keep in mind is that siyasherana amadoda, ayikho indoda yomuntu. Ngeke uze uthi uSipha indoda yami, uMlu indoda yami, siyabolekisana ngamadoda. manje uthakathelani mangabe siyabolekisana ngamadoda indaba uthakathelani Ngoba phela le yami ngiyayifuna mina, idle mina. usile nomona kodwa wena uvela wena uwazi yakho ufuna wabanye idle wena wathi hayi bo Yes, ngifuna idle mina ngedwa. Hawu. hayi usile wena uyathakatha nje wena sewathakatha manje Kanjani? Uyayigoba phela. hey Yes, madoda ngiyayikholwa. qaphelani nimqaphele nje Wazi wangishaya umfana. Bukani guys ukuthi Hayi, sengingigana. awusiyeke bakushaye kancane ungakabi ne-blue eye bakushaye kancane awucabanga uzothakatheka Lalela, ima wo, lalela. Uyazi ukuthi bengishaya kakhulu. Awe ma, bengizovedane ngigobe. Awe ma, bengizovedane ngigobe. Uyabona indoda muko wayibambe emasendeni. awe Ma, ivedane ihudele. no cha indaba ungabambanga bese akushaya ngeimpama ngoba Ukuthi mengiphuzile. cha uthe wena kube bakushaye kakhulu ubozovedana ugoba uyibambe emasendeni ngabe ubabambile bese akushaya ngazi impama Shembe yazi izulu. Basi bangibesa ngomthakathi. Angisena mina umthakathi. Mina bengizoyithakathi. badlala ngawo kodwa mawucabanga Badlala bazothakatheka ngawo. bakushayele Hayi bazothakatheka lapho bangishayile. Hawe ma, mina guys angikaze ngithi indoda, angikaze ngithi umfana. Ingane encane. Yebo. yebongs manje le recipe ozoyisebenzisa wayithathaphi wayithatha kwakhe uthi kwagogo uthi uvakashile Gogo. ya bengazi ugogo mawucabanga unalo ulwazi lethakatha kancane noma kancane nje Ukhona omunye engamthakatha.
waba paralyzed wathi kanje. Hawu. Wayenzeni? Oh, wena bawusikahle uthakatha ngiyeza. Na. Nathi uzosithakatha we guys. Mkhiphe 0, mkhiphe. And uyinkinga utshwala cause ukukhiphisa iqiniso ngqo iyona yazi Mkhiphe nathi uzosithakatha, mkhiphe bongs. ima webongs wenzeni lo azagobe like wenzeni umthakathi azabe paralyzed Bamthathela indoda naye. Wey. hayi lalela wangithathela indoda engispoilayo engenzela zonke izinto. Futhi njengoba ushawa awusudlela kahle kahle. Cha sengidabukela. Abazogwetshwa ngempela and if bengagwetshwa ngizobashaya ngibachamele ngibagobhozele. And futhi ngiyabazi labafana laba engizobagobhozela. Bazoke banuka umsanka iskofu. Okay. Aze ngabazwela. Hawe ma, uyalazi iphinte elunga iskofu. Ngiyalifaka yini iphenti? Mina ngifaka iphenti, iphenti i-draws. Ngifaka i-draws. Yebo. Lo muthi wakho ostrong kangako ogalantile ngawo. Unesho impela uzoshaya impela kunamathela. Ushaya impela angisiphela. Lalela babakhe angisiphela. Hayi bonihlekani. Lalela. Usewubabakhe. Ngikhuluma nobabakhe. Ingane zakhe ihogela kahle. Angithi nje ngimixa intelezi noma ibutha. So intelezi noma ibutha. Intelezi iyakusanganisa yenza umzimba unwaye sengathi unwaya uyabona isikhathi esiningi uyancinzisa umzimba intelezi uma ibuthe ezimpi intelezi empi yebo intelezi empi uma ibuthe uyasanganisa ingqondo uyayistakisa uyabona la eskiz uyayibona la bona abana qhubeka kona lokho so wena wayifundisa uba wena lento le ima kancane panel wena wayifundisa uba wena ngeke ngize ngisho phela ngoba phela ugogo wami kade washona ugogo okay wakushiyana nezipanela zokuyiqaqa musu uyifakele noma wanafaka awukwazi ikhipha yebo ikhwama kanje futhi unezikhwama kanje sokuthakatha nginezikhwama but kodwa yabo angibafundisi abantu yabona ukuthi kuthakazwa kanje usulate ususitshela sifaka umaye ukuthi nentelezi yempi sesazi ngawo yiphi enye indlela mhlawumbe sitshene an easy way yabo sasoqhubeka futhi simplify mhlawumbe esheshayo ukuthi ugcabene nomuntu ufuna into esheshayo yosuku ungenza nje umthakatha into yosuku nje athi into for life abe paralyzed into yosuku nje hayi yabona ngalapha ngabe ngiqamba amanga but uyabona ngathini obumjitha ne if umakoti wakho noma intombi yakho ne ithekeni yakho if ibatshwa njalo yabona if nje ihlezi nje ibatshiwe wenza kanjani ne uqale uyikhothe ne uma uqeda ukuyikhotha ufake phakathi ufake i-cinnamon powder. I-cinnamon powder yenzani iyavala ukuthi ukubatshwa kwethekeni akufanele ngabe ngiyixoxa yonke lento lengixoxayo. I-cinnamon powder guys isiza ukuthi uma ubatshiwe uma intombi ivale
yabona, ukwazi ukuthi usuyitholile, yabo, if ungayitholile, but iyasiza nje kakhulu cinnamon powder. Uyayishikisha la komvuthondaba and then mese ba right. Angazi ngizothini. Kwathuleka. Ngibuya ukuthi ayimxoshe. Ayisahlekisi lento leyazi. Ubumfakela Yazi wamvumela waphazamisa itopic yethu ebimnandi sikhuluma kamnandi. Hawu. Iposta leya video. Hayi. Iposta leya video. Ngeselo. Hawu. Yo. Ngibona manje umuntu serious. Hey, and utshwala kuyinkinga, ukukhiphisa amaqiniso. Uyinkinga utshwala, uyinkinga. Kancane uqamba amanga uphuzile, akwazi. Izifo, uyabona izifo engakanani la mnyango. Hayi. Tjena. Siqeda amandla lesana. Ubongs. Angazi ukuthi naye asiqhubeke. Sengiphela amandla. Hayi papa yini guys kusile. Oh. Ayisila asivale. Hayi papa yini. Hayi kushuthi ngempela abathakathi bayadrainana. Yibo. Yazi siphela amandla.